Dumani yadume ezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba phetshe emfazweni empandla. Inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Mkhonto okwazi igazi dabayikhala. Amahle sishaye. Awasathi dumndeni ngalunywa inja ngaphethe induku ngathi ngiyakwaphile ngathi ngiyafulela wanetha siqukula. Dalo hlale emosha chiya mtolo makha ngathi udongavuleka indlela. Nginibingelele nonke bafowethu, ngibingelele eGoli, ngibingelele eKapa Ludumo, ngibingelele eMpumalanga. Sanibonani eLimpopo. How are you in Northern Cape? Sanibonani KwaZulu Natal. Igama lami uDokotela uKhehlelezi. Njengoba bengike ngasho ngathi siyangena impela manje. Singena impela isikhathi sami u8:15 ekseni. It's 8:15 ekseni isikhathi njengamanje. Njengoba sengingenile impela 8:15 isikhathi. I-date namhlanje beku 14 Mgqibelo 15 Sunday 16 today umhla ka 16 kuFebruary. I am live on Facebook page. I am live. Ngiyacela ke wherever you are, shayela umngani wakho, please invite your friend. I was sleeping there to beg me. You know, these boys were operating our social media there to beg me, and they are like, no Mkhulu, it's a Monday, can you please just greet your people so that bakwazi ukuthi bakubone. So I am live right now la ku Facebook page, whereby ngizokhuluma nabantu bami, ngizohlolela nje abantu cishe 3-4. Maybe to start with kuyofanele ngiqale ngihlolele oyedwa noma babili. After that ngicela ukuthatha abantu la kuma comment, ubhala igama nesibongo, igama nokuthi ukuphi igama, nokuthi ukuphi igama, nokuthi ukuphi. You just write your name and the place where you are. Place where you are. By the way, let me update you guys. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, I'm in Durban. La ngisebenzela khona eThekwini. Ngisebenzela endaweni yaseThekwini eVerulam, la engisuke ngikhona eVerulam. In case maybe uyafuna nawe ukuthi ungibone, uzongithola nje eThekwini eVerulam, laphayana eVerulam endaweni yasemahlabathini, la ongithola khona, la engisuke ngikhona. Ila oyongithola khona, uzongithola khona lapho eVerulam eThekwini. Mawungithola eVerulam bese whoever ufuna ukuhlola, ngiyacela ukuthi ufike ngeappointment yona ufika ngayo. Njengamanje ake sibone ukuthi sigijima siyapi. And then every Friday umuntu osePretoria, Limpopo, Mpumalanga, Gauteng phakathi, Warden, Harrismith, nizongithola endaweni yaseJohannesburg, laphana eSoweto. I-address ithi 379 Mbilikicane Street, Pimville, Soweto. 379 Mbilikicane Street, Pimville, Soweto. Right, guys, let me make this clear. Nikhumbule ukuthi if I'm live, I'm doing this for free of charge. But the moment ngaphuma ku live, I'm not doing it for free. And stop calling me uthi ngicela ungihlolele Mkhulu. No, I only do it when I'm live for free of charge. Mase ngiphumile angikwazi ukukwenzela mahala. The only time where I can do ngihlolele nge-video call, I only do to those people who are saying, I can't come to you, I'm far away,
I cannot make it, but enye into, yes I can come, but before ngize kuwe ngifuna ukuza sengazi ukuthi ngizana malini nani ngicela ungihlolele. I don't mind paying, and bear in mind ukuthi that one, it's for those people esithi thina ama VVIPs, which we charge about 2,500 over the phone. If ufuna ukuhlolela video call 2,500, uthi mina I don't mind paying, ngicela ukuthi mina ungihlolele mkhulu, anginankinga yokukhokha over the phone. Those people, we do it for free. Inamba ongifonela kuyo ke inamba yami ka WhatsApp ethi 0711307808 mawufuna sikuhlolele over the phone, but for now let's do it for free. Inamba ozongithola kuyo 0711307808. Inamba ozongithola kuyo right now ongangifonela kuyo. Asigijime sithi ofuna ukuza kimi Friday, eGoli ngiqala ukusebenza every Friday from 9:30 ekuseni kuze kuyoshaya 7 p.m. ntambama. So if you wanna come and see me in Joburg, uzongithola the whole day ngikhona kuze kuyoba sebusuku 7 or 8 ebusuku, you can still come and see me. Kulaba abathatha igubhu bafethu, ngiyanicela ake nizameni ukulandela imithetho enginitshela yona. Don't enjoy too much money ungalandeli imithetho, because leyo nto ihambe leyo mali ihamba istopheke, kanti wena ongenza izinto kahle ugijima uyokhava ikweleti le nale. Enjoy phela kodwa ulalele mina ukuthi ngithini, ungabe sewuphuza kakhulu utshwala usatholakala efonini. SA Dauza, yes, it's 2,500 over the phone. That is a VVIP special treatment. Ngiyanicela ke nonke ningibukayo la, if you are watching me from YouTube, ngicela ungifollowe ku YouTube, like ku YouTube wami, follow and press the button leli line bell, so that whenever I'm posting something you will be able to ukuthi uzwe ubone ukuthi sengipostile something. Bonke abantu bafowethu I'm inviting you ngomhla ka 3, if I'm not mistaken, 3 April ku Good Friday ozokuseThekwini. Wena othanda iprofesi, wena othanda ihealing, izobe yenziwa leyo nto izayona. Izobe iGood Friday yethu iseThekwini lapha esigodlweni esikhulu. Ngiphinde ngicele bafowethu, ngiyacela bonke abantu abake badla umuthi wala ekhaya, bonke abantu abake badla umuthi kaKhehlelezi, manje asikhumbuleni 2026 wake wadla umuthi, wake wathatha isigubhu. 2026 inyanga uFebruary no March, lezo nyanga ezu2, isiko lala ekhaya lithi ababuye labo bantu bazohlanjululwa. It's either wakwafaka uhlanga noma wakwathatha isigubhu, ababuye bazohlanjululwa. Inhlanhla enkulu ithi kukhona umuthi esinawo ovuselela uhlanga, noma loyo muthi ohlambulula isidalwa sakho sasekhaya koma wakho. Buyani nizohlanjulwa, but before sikwenze lokho kuyofanele siqale thina kube nento esiyenzakho. Lento esiyenzakho siyenza la emzimbeni wakho, kuyofanele sithole ushukela brown, bese lo shukela brown masuthola bese sikugeze ngawo, ngalo muthi sivuselele. Noma ungazi ukuthi wasebenza umuthi noma usebenzanga umuthi, kodwa sekuyiso leso sikhathi sokuthi kube nezimpi esivika kuwe, sikuvikela kuzo. Kodwa kuyofanele siqale sihlole. Qala mawufika ngicela ukuthi uqale usho mawuzohlolelwa ukuthi ngake ngafika, because iprice yomuntu wakwafika nomuntu oqalayo iprice engasafani, futhi amafile akhona, sine history yonke into namafile. Ngiyacela ningalenzi iphutha, ngoba kukhona into esizama ukuyigwema engase yenzeke kuwe noma engase yenzeke
umuntu owumndeni, hayi ukuthi kanjani, kodwa sekuyisikhathi sokuthi siphothule siphinde sivuselele leyo nto esasikunike yona. It's either sasikulwela impi, noma sasikhuphula ibhizinisi, noma sasikhuphula, noma sasibiza umkhwenyana, noma sasibiza intombi. Sondela kimi ngicela ukuthi lema uyibona, dlulisela umuntu omazi ukuthi wayehamba la ekhaya. Ikhona into okumele simnike yona, simphothule noma simhlambulule, bese sivuselele enye into kuyena. Yonke imithi yala ekhaya inemfihlo singayikhulumi, sekuyiso leso sikhathi. Right, njengamanje inamba ithi 071 130 7808 071 130 7808. Ake sibone 071 130 7808. Ake sibone inamba lena igcina ngo8529. Kade phone le number igcina ngo8529 85065 29 egcineni. Ake simbingelele. Sawubona. Njani baba? Thabani Khumalo baba, kunjani? Yebo baba, ukuphi nendawo baba uThabani? Emzimkhulu. Lalela ke baba uThabani. Ufisa sikuhlolele? Yebo mkhulu. Okay. La baba uThabani, umoya ongcwele uthi kimi angikukhulekele kakhulu. Mangikukhulekela okokuqala kuyofanele sikhulume imfihlo noma sikhulume into eyake yenzeka kuwe. Wena baba, mawulokuthi ukhona la kimi, uthi umoya ongcwele okokuqala kukhona omunye umuntu ekhaya kini, angazi ukuthi ngo2018 wawuhlalaphi. Ngasasekhona ngapha emzimkhulu. Osasekhaya. Uthi umoya ongcwele ukhona into eyenzeka, lento eyenzeka ngoMay. Kunomuntu owalunywa yinja noma owahamba kwangathi ikhona into emehlelayo. Kunenja eyahamba yangathi limaza umuntu egcikeni. Masiloko sithi sikhona la, lo muntu wathathwa wasiwe esibhedlela. Uthe mayifika esibhedlela kwangathi mabemfaka imjovo umuntu ongathi uphithanelwa ikhanda. Wasethi umoya ongcwele kumanje masiloko sithi siyalandela, lo muntu waphithanelwa ikhanda wagcina eba umuntu ogula, wagcina edlule emhlabeni. Khuluma nami ngizwe. Yebo mkhulu, ingane yabhuti wami nje leyo encane nje. Kodwa ke manje isinesikhathi engathi isonda sayo sibuye sivuke. Uthi umoya ongcwele lalela la masiloko silandela ngaye lo muntu. Uthi umoya ongcwele kuneqiniso kumele ngabe liyakhulunywa, njengomuntu engaze ngithi mina lo mntwana kanacala kazilutho, kodwa yazi mawuloku ethi wena ingane kabhuti wami encane, ngabe sikhuluma iqiniso sithi kanti ubhuti wakho kanti yena wagcine yephi, ngoba ubhuti wakho wena wayidrive ama-truck kwangathi khona into abuya nayo. Ubhuti wakho kwakufanele bese ngathi uyakufonela ethi yazi ngiphumile ngetruck ngaze ngawufika endaweni yaseMalawi, kodwa mangibuya kukhona into engibuye nayo, khona ubaba engihlangane naye ukuthola into izoyenza ukuthi umndeni wami ucebe. Wathi umoya ongcwele uthe makabuya nalento, wathi umoya ongcwele ikhona into eyabuya yashintshela abantwana. Uthi umoya ongcwele yazi kunomuthi akabuya nawo, lo bhuti wagcine ngathi uyasola lo muntu kwathiwa awunika izinja. Wathi umoya ongcwele kumanje yazi lo bhuti wakho kukhona imoto akayithenga kodwa AD4D. Wathi umoya ongcwele yazi lento ijikela umndeni njengamanje, njengomuntu angathi yazi uke wakubuza ukuthi awuboni ukuthi yiyo yini lento egulisa abantu. Wathi umoya ongcwele lo bhuti kuneyinkomo akayithenga, wayithenga eBhulwa, kodwa makayithenga eBhulwa kwangathi lezi zinto kodwa zihamba ziyajika lezi inkomo, njengomuntu angathi namanje zifa one by one. Kumanje angimazi lo bhuti ukuthi uphi, angazi noma usasebenza ematruckini noma akasasebenza ematruckini. Khuluma nami ngizwe. Kunjalo mkhulu, sesinezinyanga nje ezintathu la samgcina, kodwa kunezinyanga ejwayele ukufika la khona ezimbili nje ezafika zihamba nabantu ababili esingabathembi kahle.
emva kokufika kwabo nje ngiyabuya kuleyo ndaba ungayikhulumi uthi umoya ongcwele la ngifuna ukuya kuyo le ndaba yezinyanga yazi uthi umoya ongcwele la kunezinyanga engizozisho izinyanga straight ezelaphayo ezintathu uyangizwa ukuthi ngithini yazi mawuloku uthinta udaba lenyanga uthi umoya ongcwele angikhulume ngezinyanga ezintathu la ezake zafika zishintshana zizozama ukulwa nalomkhokha phakathi ekhaya umoya ongcwele la okokuqala angifune inyanga yase Flagstaff number 2 ngifune inyanga futhi nayo yaseThekwini negama edumile wathi umoya ongcwele esithathu ngifune inyanga le ngikutshela ukuthi inyanga enegama edumile uthi umoya ongcwele angihambe ngiyowe endaweni yaseMlazi ehlala eMlazi bese ngihambe okwesithathu ngiyofuna inyanga yasendaweni yaseNewcastle uthi umoya ongcwele zintathu lezi inyanga umoya ongcwele makuzofika inyanga yesibili kukhona into eyenzeka ekhaya njengomuntu angathi kuneyinkomo ezu9 ezahamba kwaphela 2 days kufike lenyanga izolapha ekhaya zantshontshwa uthi umoya ongcwele yazi lenyanga yesibili engikhuluma ngayo yafika nabafana ababili kodwa obawuthula abafana kukhona into enayisola nina njengomuntu angathi kwayimanje yazi makulahleka inkomo ikhona into eniyisolayo ukuthi no yazi lenyanga yafika lana yesibili kukhona into akayenza lo muntu noma kukhona into kodwa qobo ahamba wayithatha kumanje nina nilinde umnikazi weinkomo noma nilinde ubhutweni ukuthi anitshele ukuthi lo muntu uhlalaphi ngoba uyena omaziyo ukuthi kahle kahle wayihlalaphi ubhutweni akatholakali namanje khuluma nami ngizwe kunjalo mkhulu lento sizamile ukuphumela kodwa mkhulu sizaya simthola asenze kanje ngicela ukuthi mina njengamanje ngizama ukukutshela ukuthi ubhuti wakho uphi ubhuti wakho ukhona umuntu Nkosi yami kukhona umunye umuntu wakashabani Sibongo ohlala endaweni yaseGoli kodwa kule ndawo yaseGoli mangathi ngiyaphuma ngeHammaskral ePitoli lo muntu uyinyanga futhi balanda bonke izinto uthi umoya ongcwele namanje kodwa qobo lo muntu ukhona lapho njengomuntu angathi vele ubhuti wakho ke wazama ukuvula ibhizinisi yeprinting angazi noma wakwakutshela noma ikhona yini imshini weprinting wake wawuthenga ethi ufuna ukuvula leyo nto ikhona imshini asekayithenga nje kodwa eminye ayazi isebenza ayikazi isebenze le mithi yenza kanjena ubhuti wakho uzobuya kodwa ubhuti wakho mayebuya uzobuya ngoba ukhona intombazane ayikhulelisile futhi naye asabayo indoda ayiona yamatekisi uyasaba ukuthi uzodutshula futhi lento inomsindo kakhulu le ntombazane engikhuluma ngayo akuyona yini uthisha kunjalo mkhulu kunjalo asenze kanjena khehla lami ngicela ukuthi uzame ukwenza isikhathi ubuye kimi futhi ubhuti wakho umfonele mawukuthi niyakhuluma efonini noma mawukuthi uzokufonela einsukwini umtshela ukuthi before azonyathela ekhaya ngicela ukuthi asiphuthume kumina